Guys, welcome to the channel and please do subscribe. Nganza kwethu-ke ngithi ayisibheke udaba lapha uthinta-ke umama-ke uHlengiwe Mhlaba. Umama Hlengiwe Mhlaba siyamazi ukuthi omunye wama-gospel stars alana-ke eNingizimu Afrika, enza kahle kakhulu kuyona-ke i-gospel. Siyakhumbula-ke ukuthi-ke futhi-ke umama-ke uye wabhekana-ke ney'nkinga nje ey'ningi-ke, ezinye zazo ezithi-ke ayithinte-ke i-depression. Sokhumbula ukuthi-ke maningi ama-artist-ke ayabhekana-ke nale nkinga-ke yokuba depressed ngenxa yokuthi-ke akusekho mali-ke engenayo phela, njengoba-ke sazi ukuthi-ke bekune-lockdown-ke laphayana-ke yayo-ke nje yona i-coronavirus-ke. Bangane kwethu-ke uye wabhala-ke nje kanje: "We couldn't make money during this time and that has depressed many of us." Okunye nje ayakubalulile ilokhu: "When times are tough and no one can help you, you might end up thinking of ending your life. That's not an option. Never kill yourself. I went through some difficulty in my life and thought of killing myself twice." Okay, so nganza kwethu ke into leyana ke noma ke nje amazwi lawana ke abhalwa kuye ke umama ke uHlengiwe Mhlaba laphayana ke, esazi kahle ukuthi ke akuqali kahle kahle ke ukuthi ke azame ke ukuthi noma afikelwe imicabango yokuthi ke mayesenkingeni nje azibulale. Nango 2019 siyakhumbula ukuthi wake waba nezinkingana ezifaka yona ke yona imali, kodwa ke wabuye mhlambe ke ngokubuka ke kwezinto ke kwalunga, kwaxazululeka laphaya. Kanti kwethu ke angazi ukuthi nina nibona kanjani ngalolu daba, kodwa ke yena i-campaign ayihambayo njengamanje ibizwa ngokuthi ke Ungazibulali Depression and Suicide Campaign. Le campaign ke ibala namanye ke nje ama artist ke akhona lapha kuyona, futhi ke inabantu nje abalulekayo ke ngokomqondo, abamotivateayo njalo njalo. Nganza kwethu ke angazi nini ukuthi ke nibona kanjani ngale nothi ke noma ke ngalamazwi ke aqhamuka kuye ke umama uHlengiwe Mhlaba, ukuthi ke nanoma yini ke ohlangabezana nayo, kona konke okubi, kodwa nganza kwethu ke ukuyibulala ke akube i-option yokugcina, uzame ezinye izinto ke o indlela ongenza ngazo ukuze uphumelele.